Kwathi ngithi kunina benkashana kaMenzi yaphuza umlaza ngameva yaphula umlilo ngamahlamvu abanye bocima ngamanzi. Nina belembele qamanya amalembe ngokukhalipha usishaka kashaka ngemazi ngesaba ukuthi ushaka. Ushaka kuyinkosi yasemashobeni ake ngikhuleke. Umhlaba wonke nasendaweni zonke la kuhamba kufinyelele khona lo mfanekiso oqoshiwe. Mawukuthi umusha kule channel ibizo lami ngumlekeleli umfokambanjwa uKhathini. Umshana wakwaNgcobo Fuze omashiya amahlangatha azoshumayela. Yingwele ehamba namabhubesi, inqawe eshunqulwazi, ezinye inqawe eshunqa intuthu. Webafowethu la ngikhona ngiseThekwini kwaZulu Natal. Ngilapha eWest Walk e4th floor eoffice number 420. Ikhona la sichushisana khona la sinikezana khona ulwazi lwesintu. Mawufika lemphelandaba uze kwinyanga elapha ngolwazi, ezinye zilapha ngamakhambi. Usuke ufuna ukuzochushiswa la inkinga obhekene nayo okanye uzochushiswa mayelana nento ofuna ukuyenza emsamo. Awuzili ukuzohlola, uzothola ulwazi. Yingakho ke sishicilele nezincwadi ezifundisa isintu ezingayixoxi inganekwane. Sithini isintu? Incwadi yokuqala. Amava ahlabahlosile incwadi yesibili. Uyokhuluza ukhokhobe incwadi yesithathu. Indlela yesintu incwadi yesine. Zonke le ncwadi bafowethu siyazikhipha ngespecial njengamanje. Ayi abantu uma ispecial sesithi siyasivala bavele basukume ngamandla bathi impunga yesintu bengakahlanganisi ngihlanganisile. Yingakho wena manje ispecial sethu sisekhona. Kubalekile ukuthi ugijime ukuze ungeke usale. 1000 rand muzithatha imphelandaba 1150 uma ukuthi sokuthumelela zona. Zonke le ncwadi zifundisa isintu. Ziqukethe ulwazi olunzulu lwesintu. Uyabona mawunazo ngeke impunga yesintu uyifonele ukuthi impunga yesintu mangizokwembula ingubo kufanele ngenze njani ngoba kubhaliwe khona. Uyazazi nezinto ekufanele ukuthi uzenze nekufanele kube ukuthi udlulile kuzona uma wazalwa wembethe ngoba sibhalile. Ngeke ungifonele ungibuze ukuthi mangingeniswa abantu abadala kwenziwa njani, sibhalile. Le ncwadi bafowethu zinonile, zinolwazi olunzulu. Uyazidinga mbukelo wempunga yesintu. Ngathi bonke labantu abasubscribile bayadinga ukuthi le ncwadi lezi bazithenge. Kubalekile bafowethu ulwazi lolu olubalekile kuwena, lubalekile kwisizukulwane. Kuhle ukuthi ke sibe nazo le ncwadi lezi sizibekele isizukulwane ngoba khona isikhathi esisayo. Lathi nasobe sesingasekho khona emhlabeni sekufanele izingane zethu zisenze lokuthile bese emva kwaloko ulwazi izingane azinalo uthola ukuthi izingane ozange uzikhulise ngolwazi lwesintu. Ingane sihamba izishayisa yonke indawo, ihlangane nabantu abamaqili nabamaqola abazoyenza izinto ezingekho bathatha inkece yayo. Isala ingane ikhala, isala ingane ihluphekile. Uthola ukuthi uyifundisanga ingane ukuthi imbuzi ihlatshwa kanjani. Uma ke manje sekuhlatshiwe inyongo isetshenziswa kanjani ozange uyifundise. Abazi ukuthi kufanele benze njani. Le ncwadi lezi zinolwazi bafethu asibhali ingane kwani. 1000 rand zikhombo zizonke mawufika emphelandaba zikwispecial. 1150 mawufuna sikuposele zona. Namuhla bafowethu ngiyimpunga yesintu. Ngifisa bafowethu ukuzokhuluma ngokuthi ngezikhathi zasendulo amasonto ayengekho. Uma amasonto ayengekho ngesikhathi zasendulo kodwa abantu ababephila endulo babekhula baze bakhokhobe. Ngoba abantu ababekade bephila endulo ngizosebenzisa legama leli abantu esebelijwayele lithi uNkulunkulu. Nakuba liwumfakela lisuselwe egameni elithi umkhulu womkhulu. Mawufunda incwadi sithini isintu uyakwazi ukuthola lo mlando. Ngesikhathi sendulo omkhulu bethu babeqonda ukuthi makukhulunywa ngoNkulunkulu kukhulunywa ngemvelo yona eyavela kuqala. Makukhulunywa ngoNkulunkulu kukhulunywa ngolwandle. Makukhulunywa ngoNkulunkulu kukhulunywa ngomoya. Makukhulunywa ngoNkulunkulu kukhulunywa ngesibhakabhaka. Makukhulunywa ngoNkulunkulu kukhulunywa ngelanga. Makukhulunywa ngoNkulunkulu kukhulunywa ngenyanga. Makukhulunywa ngoNkulunkulu kukhulunywa ngenkanyezi. Makukhulunywa ngoNkulunkulu kukhulunywa ngobumnyama. Makukhulunywa ngoNkulunkulu kukhulunywa ngokukhanya. Makukhulunywa ngoNkulunkulu kukhulunywa ngezihlahla. Makukhulunywa ngoNkulunkulu kukhulunywa ngomfula. Makukhulunywa ngoNkulunkulu kukhulunywa ngamanzi. Kukhulunywa ngempophomo,
khulunywa ngezintaba, khulunywa ngamatshe, khulunywa ngothingo lwenkosazane, kukhulunywa ngonyazi. Bafowethu, endulo babekwazi lokho abantu ababephila endulo babeqonda futhi lokho. Kuthi makukhulunywa ngoNkulunkulu kukhulunywa ngemvelo. Ingakho noma bemdumisa babenza isiqiniseko sokuthi indlela abamdumisa ngayo ukunakekela yona imvelo, ukuhlonipha yona imvelo. Yabona bafowethu, umkhulu omkhulu mawusizwa yikhambi kufanele wazi ukuthi usizwa uyena. Omkhulu bethu babezinyanga, omkhulu bethu okhokho. Angingathi omkhulu-ke mina ngoba owami umkhulu umdumo wayengeyona inyanga, kodwa amakhehla amadala opheshe ibona babezinyanga. Babekwazi bona ukuthi mabephuma beye ehlathini beya ezihlahleni eziwuNkulunkulu baye entweni ephilayo, babethi mabefika bese kube khona indlela asikhunga ngayo isihlahla, ecela ukuthi asixebule, ecela ukuthi akhe amaqabu ngaso ukuze ayophilisa umuntu. Imvelo bafowethu iwuNkulunkulu. Yingakho kukhona umuntu othola ukuthi uma kufanele axhumane nomenzi wezinto zonke kufuna axhumane naye ngemvelo, okanye kufuna akhulume nemvelo ngoba imvelo kwayona iwuNkulunkulu. Kunomuntu othola ukuthi uyahamba uye esontweni, ubhizi uyathandaza esontweni wenza konke, kodwa izinto zakhe azenzeki. Yingoba yena uhambe waye esontweni kanti kufuneka nahambe ayoxhumana nemvelo. Mhlambe kufuna uyokhuluma nesihlahla esithile ukuze izinto zakho zenzeke. Mhlambe kufuneka uhambe uye emanzini uyokhuluma ufike ucele khona ukuze izinto zakho zenzeke. Wena ucabanga ukuthi uNkulunkulu esontweni kanti uNkulunkulu imvelo. Manje ngengithuke mina mangibona abantu abasontayo begxeka abantu abasebenzisa imvelo, abakhuluma nemvelo ukuze izinto zabo zizokwazi ukuthi zenzeke. Begxeka abantu abahaya kwimvelo baye kocela umuntu ahamba esihlahleni esithile afika akhulume naso bese izinto zakhe ziyaqaqeka. Ingoba imvelo kwayona iwuNkulunkulu uqobo lwayo. Ngenkathi ngisuka mina ngihamba ngemanzini ngiyolwandle, ngifike ngithandaze khona, ngisuke ngikhuluma noNkulunkulu uqobo lwakhe ngoba ulwandle luyimvelo, uma luyimvelo luNkulunkulu uqobo. Yingakho omunye umuntu kudinga ukuthi ahambe aye emanzini ukuze kuqaqeke izinto zakhe, ngoba imvelo vele idaliwe ukuthi iyokwazi ukuqaqa izinto zomuntu. Njengoba izinto zethu zingefani bafowethu nodadewethu, kunomuntu othola ukuthi yena kudinga ukuthi ahambe aye entabeni, uma efika entabeni afika akhuleke entabeni. Intaba imvelo, ukuba imvelo kwayo iwuNkulunkulu ngoba iyona eyavela kuqala kunomuntu. Yonke into eyavela kuqala kunomuntu uNkulunkulu. Kunomuntu ekudinga ukuthi malini izulu aphumele phandle, aguqa athandaza acele ngoba imvula nayo iwuNkulunkulu. Kunomuntu ekudinga ukuthi maliduma izulu lishaya imbani aphumele phandle akhuleke ngoba lokho kuduma kwalo nalelo mbani esuka ishaya ngaleso sikhathi iwuNkulunkulu. Uthi ngolenkosazana uNkulunkulu. Webafowethu yabona lemhlabeni kujule kakhulu bafowethu. Uma wena usazobambelela esontweni lakho bafike bakutshela izinto ezingekho ukuthi hey, uma ubhabhadisiwe wena la kusuke kuphelele ngeke usaye emanzini, uyokwenzana emanzini ngoba usubhabhadisiwe la. Hey, lo muntu udlala ngawe lo muntu, ngoba uzothola nalawo manzi obhabhadiswa ngawo ubhabhadiswe ngenkomishi, wabhabhadiswa ngamanzi wakhe empompini. Kanti amanzi wakhe empompini akuwona amanzi ngoba namakhemikhali. Kanti uma uzohamba uyobhajadisela emfuleni uye emanzini ayimvelo, amanzi asuka phansi, amanzi angempela. Manje kubalekile-ke bafowethu nodadewethu ukuthi wena njenganomuntu uzibheke, uzijeqeze ukuthi ekulaleni kwakho iyiphi imvelo ojwayele ukuyibona. Mawubona amanzi maphi amanzi ojwayele ukuwabona? Umfula, impophomo, isiziba, ulwandle, ubona intaba, ubona isihlahla, ubonani? Lokho sukukubona yiloko kusuke kuzoba usizo kuwena. Mohamba uye esihlahleni esithile ufike ukhulume esihlahleni. Yabona mina khona omunye usisi wakafika leMphelandaba ewangibalisela lo sisi lona, wabalisa lo sisi ethi umsebenzi akawutholi. Kwabe sekufika kumina ukuthi hayi yaziwe zinjani, othatha ishumi bese uhamba esihlahleni somgano, ufike umbe phansi, ufike umbe ufake leshumi leli bese uyacela kusona isihlahla, ukhulume nesihlahla ucele uthi isihlahla somgano ngiyacela namhlanje
ngicela umsebenzi, ngizifakile izicelo zami zomsebenzi kodwa ngibizwa ndawo, ngicela ukuthi ngibizwe njengamanje. Uma usuqedile bese uyaligqiba leshumi. Nangempela wakwenza lokho lo sisi, walifaka ishumi laphana, wakhuluma waqeda waligqiba ishumi. Ngamuze sengifonele ethi hey Mpunga Yesintu sengibiziwe ngiya kwinhlolo khona. Yenza ukuthi ke nje ngoba usiya kwinhlolo khona waqashwa nangempela waphinda wathola ipromotion. Ukhulume nesihlahla, ngoba umekhuluma nesihlahla ukhuluma nomuntu othembakele kakhulu. Isihlahla sihlambulukile kunomuntu onenhliziyo embi ozothi mawucela kuyena inhliziyo yakhe ibophile engakwazi ahluleke ukukunikeza isibusiso esizokwazi ukukusebenzela. Kodwa imvelo yona ayicwasi umuntu imvelo. Mawuhamba uya kuyona imvelo uyokhuluma kuyona imvelo, usuke uyokhuluma noNkulunkulu uqobo. Mawukhuphukele entabeni uyothandaza, uyokhuluma nabasemoyeni lapho, uyokhuluma nemvelo engeke izicwase, uyokhuluma nemvelo engeke iziloku ikujaji kufela umona. Mawuye emanzini uyokhuluma nezithunywa ezingeke zize zikufela umona. Uyabona ukonikela emanzini kuyinto enkulu kakhulu bafowethu, kuyinto enkulu kakhulu kunokunikela kumuntu, ngoba umuntu inhliziyo yakhe igaya izibozi. Hayi angawageqa amagula ngoba ngemuke. Isifundo sethu sanamuhla besithi omkhulu bethu endulo babengenawo amasonto ababesonta kuwona, kodwa babemdumisa umkhulu omkhulu ngokuhlonipha imvelo, ngoba imvelo iyona babeyibuka njenganomkhulu womkhulu. Yingakho babeyihlonipha beyinakekela. Nathi ke belaphi bendabuko thina esisebenza ngayo imvelo kubalekile ukuthi imvelo siyihloniphe siyinakekele. Singayingcolisi, singangcolisi imfula, singangcolisi impophoma, singangcolisi ulwandle. Asikunakekele konke lokho, ungathi ufike esihlahleni uvela usingene ngocelemba wena uxebule. Kuba khona imikhuba ethile kufanele ukuthi uyenze, usikhunge isihlahla ngoba siyaphila, usicele ukuthi ngicela ukukuxebula. Bafowethu ngithi angikudlulise lokho. Abelaphi bendabuko sesizobabona la kwimpunga yesintu, kodwa bazobe bengekho la. Sizothola enye indawo la soshutha khona nabo ngesizathu sokuthi la eMphelandaba sekubhizi kakhulu, la eMphelandaba sekubhizi kakhulu, asizukwazi ukwenza ama-video khona ngesizathu sokuthi sekubhizi. Uma kufanele ukuthi senze ama-video nababelaphi bendabuko, sizothola indawo la sizokwazi khona ukuthi siwenze ama-video ethu, beze bazosicobelela ngolwazi, basifezele ukuthi ikuphi la bezokwazi khona ukuthi babe nosizo, ngoba njengoba sibukile silana kunabantu abawu-100,000. Labantu laba abanye babo baney'nkinga ezingadingi ukulungiswa ngokwesintu ngokwasemsamo, kodwa baney'nkinga ezisenyameni. Abelaphi bendabuko siyabadinga nabo ukuthi beze bazovela bachaze ukuthi ikuphi la benosizo khona, ukuze nomuntu ezothumezwa ngaphakathi kuyena okuthi lo melaphi angangisiza bese ahamba aye khona. Ukufika kwami-ke la nomelaphi wendabuko ngifuna niqondeke lokubabukeli bempunga yesintu ukuthi mina engikwaziyo ukukwenza okukhulunywa yimina, mina ukukulekelela entweni yasemsamo lapho ngiyakwazi lokho. Ngiyazigaranta futhi uma ngizokunikeza ulwazi ozolisebenzisa lwasemsamo. Kodwa uma ngifika nomelaphi wendabuko la ethi yena uyakwazi ukukhipha isilwana, angihlangene mina naleyo nkulumo, ngiyaziqhelelanisa nayo ngoba angikwazi mina ukukwenza lokho. Uyena othi uyakwazi ukukhipha isilwana. Uma wena usuhambe waya kuyena isilwane sangaphuma musu ukubuze kumina, uzothi isilwana akakwazanga ungikhipha. Uyena othe uyakwazi. Konke abazobe bekukhuluma akugona okwami, wokwabo. Ngifuna niqonde lokho ngifuna niqonda, ngifuna ukuthi nidideke. Mangifika nomelaphi wendabuko la ethi uyakwazi ukuxosha isipoki kuwena, uma sekwenzile lokho sangahamba isipoki ungezi kumina, mina ngikwazi mina ukwenza lokho. Ngizama ukusiza mina mangilanda abelaphi bendabuko, ngithi awukhulume ngento okwazi ukuyenza. Okubalekile kuwena ukuthi wena uphahle ethongweni lakho ubuze ukuthi kufanele yena uye kuyena, noma usuya kuyena kubalekile ukuthi ulicele ithongo lakho ukuthi ngiyacela ukuya kumfoka sibanibani ayongilekelela enkingeni engibhekene nayo. Kodwa konke abazobe bekukhuluma okwabo, mina okwami ukukhuluma ngesintu. Abelaphi bendabuko bafowethu sebezobuya. Yiloko nje ngithi angikugcizelele ukuthi kukona konke abazobe bekusho mina ngiyaziqhelelanisa, ngoba angiyona inyanga mina lapha lezi zinto engizobe ngibabizele zona. Mina engikwaziyo ngiyakukhuluma la,
ngeke ngibize umuntu azokhuluma ngento engikwaziyo ukuyenza, kodwa ngibiza umuntu ozokhuluma ngento engingayazi engekho lemphelandaba. Engisho ukuthi ke angifuni umuntu ozongibuza ngento ekade ikhulunywa umelaphi wendabuko bese ayenze kube yami. Funeka lapho ke sihlukanise lapho bafowethu. Asiqhubeke njalo ke subscribe ku channel ethu enkulu Impunga Yesintu TV. Sithatha imifanekiso eqoshiwe sidlulisele kwabanye abantu ngoba nakubona izoba usizo olukhulu. Bese sithi nje Impunga.